Ngibikele mbukele ekhaya sohlelela sikhona ke KZN News Talk. Igama lami nguEdwin Mncwango kanti kumnandi njalo kuyintokozo ukuba nawe kulolu hlelo. Namhlanje sinentokozo kakhulu ukuthi ke sibe nobaba la uMadlopha okhona phakathi kwethu baba Velaphi osuka lapha yakwaSANCA. Sikubingelele baba. Angibingelele Mpangazitha. Ngibingelele nje nababukeli bonke emakhaya. Ngibonge kakhulu ngethuba awusiphe lona nokusimema nje siuSANCA. Yes. Mhlambe ke akwesingene dabeni mhlambe ukusiza kuqala lo lapha ekhaya onga understand ngoba amagama amaningi anyana masikhuluma ngoSANCA ukuthi sikhuluma ngani. Cha ngiyabonga Mpangazitha. uSANCA kahle kahle igama nje elifushanisiwe ekuthiwa acronym. Okay. Seliphelele kuthiwa South African National Council on Alcoholism and Drug Dependence. Oh, okay. Ngamanye amazwi ke it's an alcohol and drug help center. Yes. Ukukunikeza nje isithombe Mpangazitha uSANCA. uSANCA ama office akhona awethu alena empangeni house number 12 Jenna Road lapha yana nje ngoNyala Park. Lapha yana ke kwaSANCA ke kusetshenzwa ngabantu abanenkinga yezidakamizwa noma ngabe luphi uhlobo lwezidakamizwa Mpangazitha. Umuntu nje onenkinga yezidakamizwa kufunekeze lapha kwaSANCA athola ukusizakala. Usizakala kanjani kumuntu? Usizakala ngokwengqondo. So kusho ukuthi kunosonhlala kahle ama social workers enza icounseling. Yes. Mhlambe ke ngizama ukubheka la ukuthi ke manisiza abantu nisiza abayizelayo noma futhi niyakwazi ukuthatha initiative bekhona ama project enenzayo la khona nikwazi ukuthi niye nakubantu ukusebenza kwenu kusebenza kanjani. Mpangazitha abantu lapha mabefika kwaSANCA umuntu uyayifikela yena ngokwakhe lokho kuthiwa voluntary referral ukuthi ayilethe yena abone ukuthi hayi izidakamizwa sezimfaka enkingeni bese ezofuna usizo. Kwesinye isikhathi abanye balethwa imindeni, balethwa izihlobo, balethwa abangani ngoba sebembona ukuthi hayibo nakho kuyonakala izidakamizwa sezimlimaza. Bese kuba khona ke nokunye okuthiwa i-prevention program. Lapha khona ke siphuma kuno information officers nami ngingomunye wake. Wow. So bese siphuma semphakathini ke siyoxwayisa abantu ke ngokusetshenziswa kwezidakamizwa nobungozi babo. Basi. Ngiyabuka la ukuthi ngoba mhlawumbe ama levels afana. Khona uzocabanga ukuthi sikhuluma ngezidakamizwa, sikhuluma ngoba sesikhuluma ngowunga mhlawumbe insangu sakufaka omenrex kanjalo kuningi. Kodwa bese siyabuka ukuthi khona labahlulwa utshwala. Abahlulwa utshwala. Akuphela manje inkingi sekutheni kuyaphuza kodwa khona ubona ukuthi uma nje ekaqabula nje wathi hayi indlela kabe sayibona kuningi okwenzeka la abantu abafana. So obona ukuthi nalo unenkinga ukuthi sesho uyakwazi ukuthi eze kunina azohlala phansi nani niphinde nimthathe nimsize indlela. Mpangazitha ngaphambi kuba ngifike lapho abantu abaningi baxakeka amakhulunywa ngezidakamizwa. Uma siyokwenza ama awareness campaign emphakathini. Siyasibatsheleka abantu ukuthi isidakamizwa siqala ugwayini. Yeah. So omunye umuntu uyathi mayesebenzisa ugwayi bhema ugwayi athi mina angisebenzisi izidakamizwa. Ugwayi uyisidakamizwa because une nicotine le chemical ekuyo. Utshwala buyisidakamizwa because bune ethyl le chemical okuyiyona ebeka umuntu endaweni. Then nawo oqo nezinye izidakamizwa akhe. Nakho so umuntu ke Mpangazitha ke uyakwazi ukuthi eze mayifike officeini uza ngokwe appointment ngabe ufonile kungabe ulethwe umndeni ngabe uyifikele yena kodwa nje wenze appointment bese efike enakho mase bemenzela appointment abona usonhlala kahle mayibona usonhlala kahle kukhona lokho usonhlala kahle uqala enze iassessment assess isession leyoqala. Then bese kuba khona ke i-treatment i-treatment it's a counseling sessions iqhubeke uyakwazi ukuthi asizakala. Mhlawumbe ngokwe process yenu njoba nidila nabantu
yini kahle hle ekilidela abantu mhlawumbe sengena analyze ukubheka ukuthi eyenza abantu baze bagcine sebe addicted bagcine sebethatha into ethile ngamawala depending whether utshwala ugwayi insango ma drugs ngiyalinganisa yini le eyenza umuntu agcine sengene ebese bayiqhila ekwenza ukuthi angene ku mhlawumbe kweni manihleli phansi ni discussa awuni mhlawumbe nikhuluma nalaba osuke beze lapha kunini basho ukuthi no kwaqala kanje kwaba kanje ngagcina sengibambekile okay kwangabe kusaphumeka ngoba kungasiza lo olapha ekhaya ofuna ukuphuma noma naye usebheke lapho hey indaba yedakamizwa indaba eyinkinga kabi abaningi bangena edakamizweni noma baqala ukusebenzisa idakamizwa ikakhulukazi nase ngibekise nje ngengane zesikole ingane zesikole kuba i-peer pressure ezikoleni omunye ufuna ukuthi ukufitha in egroupini ethize athi uzosebenzisa idakamizwa ukuze nafithe abone ngathi uyisikhokho omunye okunye okwenza ukuthi ingane zesikole nazo zinakho zingene ezidakamizweni ingenxa ukuthi mhlambe omuzi yakhohlisana bathi bona uma usebenzisa insangu izokwenza ukuthi uhlakaniphe kakhulu ayikho into njengaleyo instead insangu iyamlimaza so ezinye zezinto lezi bangazitha ikakhulukazi nakumuntu omdala ke ngikhuluma kubantu abadala nje abasebenzayo uthola ukuthi omunye uza angene enakho ezidakamizweni unenkinga nje efamilini yakhe nakuyi relationship yakhe ekhaya nasemshadweni so agcine esebenzisa izidakamizwa omunye uthola ukuthi mhlawumbe nje ngibekise kakhulukazi nangezingane zesikole uthola ukuthi mhlambe kukhona ekhaya kune domestic violence umama nobaba bayashayana isimo sesihle la ekhaya ingane bese isebenzisa izidakamizwa ithi yenzela ukuthi ithi mibuye ekhaya ibuye vela ayisasiboni kahle lesi simo esenzeka ekhaya so ezinye zenzini kuningi bangazitha kodwa singabalula nje okuncane okay yes mhlambe ke uma ke singangena before seswanga seyitolo ngoba kubalekile ukuthi ke kube nayi understanding ye process yalezi zinto ukuthi ke umuntu osengene wagamani imapha ama process nemthatha ngoba khona umunye uzothi uyakhwitha uyayiyeka into ethile nabathanda ukwenza ama resolutions every year hayi yabona kulonyaka ozayo angisezukubhema hayi yabona kulonyaka ozayo angisezukuphuza yabona imambana ziqala kanje kuningi nje okuyi resolution enhle eyithu hayi no noma athi ngiyanciphisa ngithi slow down my slow down which is good now ke kuma processes enu lam bathatha abantu kuze kufike la muntu khona ephuma completely eba right what are the processes enibasize kuona nanokuthi mhlambe nangokwe period because lokho kuyacount omunye umuntu uyacabanga ukuthi hayi ngoba ngithe nje namhlanje ngisaphuza automatically kanti mhlambe there is a process umuntu afanele athi ungena kuyona before kodwa asengaseyitolo ukuze masibuya ebese sikwazi ukuthi uchaze kahle KZN News Talk kanye nawe akwesengaseyitolo sebene kanjani